Okay. 5,000. Ngikusendela kusasa. Yabona nje sinqamo. Hawu, Magic. Yabona nje mfethu, ngizofaka icala kahle kahle lento ayenzwe lo mfana kini ngiphatha kabuhlungu. Lo mfana kini afuna ukubingelela. Awuhlale phansi. Ngiyohlala phansi kodwa nje ayingiphethe kahle lento. Seyikwaningi sinqamo ngiyibuka lento. Lo mfana kini kahle futhi akafuna ukubingelela. Akangibingeleli. Buka futhi, buka. Akangibingeleli still. Magic. Wena umngane wami uyazwa? Ngiyakuzwa sinqamo. Yabona, uyafuna kubingelela. Ingane sinqamo iyafundiswa inhlonipho lokho ngikukhalela. Kumele angibingelele mengibona. Yabona nje umngane wami, mina mfethu ngakutshela ukuthi i-advice engakunika ukuthi njengoba ngakubingeleli ngicela ukujabulele lokho. Ujabulela kanjani ingane engahloniphi? Magic, awunje ngakubingeleli ngicela ukujabulele. Kodwa ke yabona into ezokusiza ukuthi yazini. Umtshele ukuthi wona kheke, uma ungibona ngicela ungibingelele. Kodwa ngithi uze ungakujabulela ukubingelela uyena. Mfethu hayi, ngizokhuluma naye mengembona nje yenza lento yakhe. Futhi ngamfaka ngisho umfaka induku ngoba angizwani ingane engabingeleli. Ngikazi permission yazo. Enza noma yini efuna ukuyenza ngayo kodwa ngithi fani wami uzoba uchepisi einwelweni. Uzongakujabuleli. Ngizodila naye, ngimele ingane. Akulungile mfowethu. Esiphephe singiqinisile futhi ayingiyeka mina lento. Yabona njalo ukushutha ama video angasisi indawo, akasikhokheli. Nabantu ku-YouTube abasubscribe, hayi mfethu mina ngiyayishiya phansi futhi le ndaba leyo futhi ama video. Kahle kahle ngishiya ngokuthula elements endawo yabo. Awukahle mfethu Magic mfethu ungayishiyi first lento le mfethu. Ngasibe subscribe mfethu. Ngasibe subscribe yama sasafika 1000 subscribers. Musa mfethu kubinja kayibongwe. Nanti ufuna kuzikwenziwe njani kanti? Hayi ngikona ngiyayeka mina lento. Hayi bafu ungayenza lento le. Musa ubinja ayibonge bafu. Manje bafu sikujabulele bafu ukuthi yena sesayisibheliwe bafu. Manje mfethu awushoye ngoba uthi manje uyayishiya lento le mfethu yena uyokwenza ama video ucabanga ukuthi into ungayenza kancane ke mhlambe. Hayi wena siphente engicabangile mfethu bengicathi yabo ngivele ngicule mfethu ngibe kule industry music yabo. Ngicabanga ukucula angazi ukuthi ngizocula nawe ungangibonisa phela ukuthi mhlawumbe italent lami leli ngakuphi eculweni between gospel maskandi kanye nomrege. Awuzame kwi-gospel ye mfethu ngizwe nje ushaya umucodwa nje ngizwe ukuthi hayi mhlawumbe ungalunga yini kwi-gospel. Siyabonga Jesu. Siyabonga ngonyama Yesu. Siyabonga. Hayi la ngoma de yangikhenya asizame mhlawumbe izoba ngcono yasithi. Umkhuleko. Hayi. Unamandla. Hayi bafo ngeke awuzame okunye bafo awuzame mhlawumbe awuzame nomaskandi ngizwe nje awuzame nomaskandi. Ezinamhlanje zoyigibela imfene ngiyakutshela yoze kusesakathana nawe thakasha. Awuzame ke mhlawumbe bafo wavela wona umculo amaphimbi mhlawumbe yonto ongayenza ngcono awuzame ngakukhona. Ebhlukwe lide mangilinqumo 3/4 4 slice abathathi 3/4 mangidla 4 slice shuthi ngidla ikota. Ebhlukwe lide wena mfana itheni inkinga yakho uyazi siphephe le ngane le njalo uma ngibona ayingibingeleli yini ndaba ungangibingeleli wena Ufuna ngibingelele? Ya ngifuna ungibingelele. Hayi kahle phela na Magic first musukuthatha singane kanje. Wena ngane njalo uma ungibona uyangibingelela. Siphele ngana ayibingeleli. Uma ungibona uyangibingelela. Uyezwana? Yebo. Sawona Magic. Yebo, sungahamba. Ena, wena sipheme ucabanga uluphi uhlobo lomculo engingalicula yabo? Hayi kodwa ngathi kuye kaphenza kancane. Kwenza kuyancomeka. Ngathi nje ukuqhubeka nje uthunyu sakho nancane kanjalo. Bese manje kumele ngiqinise kulento yokurap Uqinise nje yabo ushaya khona impela mungase nje usunyusa kancane nje. Sawona Magic. Musungibingelelile kodwa yebo. Ena, shuthi manje ngenze njani ngivele ngicule wona umrap. Ushaya kayipho nje ngibona ngathi ikhona la uphiwe khona kancane. Okay. Mase ngithi wena siphena ngithi ngihlale emikhukhwini ngifuna impilo yokukhuthuza. Ngihlale emikhukhwini. Sawona Magic. Hayi ngeke mfana ngathi sobingelela ngaka wena. Hayi. Usahamba kahle loshundo omrap. Hayi usaqhubeka ngawo impela. Impilo yami impompo ebathi ukufaka amemeza futhi kuhlaba njengameva ihamba kahle. Hayi uza kahle impela wonje awuqhubeka. Impilo yami impompo ebathi ukufaka amemeza futhi kuhlaba njengameva basukela ibonko lesandla sami njengekela. Sawona Magic. Ngasangikhathele manje le ngane. Wena wozala kimi. Bingelela ishona le bingelela ibuya kwenze njani la? Woza. Kuyahlanya. Ngifuna ukuhamba nawe nginyisa kusinqamo ubhuti wakhe. Ngifuna angisothele. Awuhamba uyibike. Ngeke ngimele ingane ehlanya kanje. Hayi bafu izobonana. Sharp. Ngena la, ngena. Sinqamo. Ya. Sinqamo, ngeke ngimele mina lento. Lo mbala wake ubigela lento esicefe. Lento esicefe.
La uthini? Awukhulume naye. Ngikhathele mina indaba. Mina ngihlangana. Ngakukhuza. Wathini? Wathi hayi angashonile. Ngakutshela ukuthi uzoba uchaphise enoleni. Unjani manje? Angingeni. Hayi, sinqamba, khuluma naye mfethu, awudile naye, ngisahamba mfethu. Awuzamkhuza ingane yakini. Ngiyabingelela kodwa hayi kanje. Khuza ingane yakini. Magic. Ya. Sawubona. Uyayibona lento engisho sinqamba? Uyayibona lento engisho kule ngane mfethu? Kodwa yini ngoba ngiya toilet? Sawubona Magic. Awula mfana usulesicefe-ke manje. Yebo. Awu kodwa we gavelele. Sawubona Magic. Awu hamba la, hamba. Fusek, hamba. Yabona Stout, ungajahi ibhola. Uzokwazi ukudlala into engifuna ngiye. Sawubona Magic. Yebo kodwa manje usubingelela njalo. Wena Stout into engisho. Ungajahi ibhola. Ibhola nawe uzodlala yeso. Mina ngifuna nje ongele le kanti wale store. Uyongithengela i-airtime, yeso. Usheshe ukuze uphela uzokwazi ukukhava abangani bakho nabo bebe bedlala laphana futhi. Sawubona Magic. Ya mfana wami, uyazi wakuthenga u-Vodacom ka-R20 yeso. Yilo nto mina into engifuna uyenza. Sawubona Magic. Ngena. Sawubona Magic. Sawubona Magic. Mfana wami, khekhela abantwana. Ngiyacela mfana wami manje, ngiyacela. Ngicela ungaphindi ungibingelele ngiyakuncenga, ungaphindi ungibingelele.